Haleluya, haleluya haleluya. ngokukhethekile ngizobingelela abomama besakhiwo samakhosikazi ngibingelele nabomama behlanganani ngibingelele nabo bonke abomama kungasibo abomama bakhona emagruphini kodwa abomama bangafinyelela ekuwuboneni lo mfanekiso ocishiwe nibingelelwa umama jiyane endaweni yase-david Namhlanje ngizothikini ichebo likaJehova lingevinjwe. Sizothola incwadi lapha kuNumber 23 evesini lika 8. Bomama ngokuvumelana kwethu savumelana ngokuthi ayeke sisafunda umbhalo online because kunabo mama bangasebenzi abashawe idata. So ngizosho umbhalo bese omama nomama uyozifundela ekhaya. Numeri 23 verse 8 lapho khona sithola uBalakhi umema uBeliya umuthi makahambe ayomqalekisela isizwe sikaIzrayeli uBeliya umafika endaweni ubanenkinga uthola ukuthi lesisizwe abekelwe ukuthi makasicalekise asicalekiseki because sibusiswe uJehova uyambuza ubhalake uthi manje wenzeni ndoda ngakucela ukuthi lwanezitha zami wena walwa nami yini na uthi ubhalami umakamphendula angeke ngaze ngakuqalekisa ukubusiswe ujehova bazalwane bomama ngizothikini icebo likajehova linyevinjwe uma isibusiso sikajehova siphezu kwempilo yakho ngisho noma ngabe abanye kakhi abathakathi abaphezu kwempilo yakho abafuna ukukuqalekisa ngisho noma ngabe ngisho umzali wakho okuzalile engakuthandi ethanda abanye abantwana wena engakuthandi uma icebo likajehova liphezu kwempilo yakho ujehova ekubusisile akekho umuntu ongakuqalekisa bomama ukubusiswa uJehova kunamandla kuyinhlanhla ngoba ngisho noma ngabe ngingaqgiba namhlanje ngifihle ngelthathe i-talent lakho yikuthathhele lona ngidukise ngikubonise i-direction ewrong icebo likaJehova lingevinjwe umuso wakaJehova uphezulu kwakho isibusiso sikaJehova siphezulu kwakho uyabalanda ezenkalweni abantwana bakhe ubalanda abahlele ezipotini abalande eKipiteni abalande buthakathini abalande sebanga ma developers abalande siba yenza zonke izinto abalande sebezidelile uyabalanda uJehova abantwana bathi sike uphuzile poison athi uyazibulala icebo likaJehova lingevinjwe uma isibusiso sikajehova siphezu kwakho kuyomele ukuthi u uh, uh, accomplish the mission akubizele yona la mhlabeni akekho umuntu ozwa kulo mhlaba ngemisteki uma sonke siza kulo mhlaba sine purpose ekumele ukuthi siyifulfile angikhathali ukuthi uze ngayiphi indlela mhlumbe mhlambe uze ngendlela ye-rape mhlumbe mhlambe uze uma makhe angakufuni mhlumbe mhlaumbe uze ngendlela e-very wrong kodwa usufikile la mhlabeni une-perpose lukuthi ukhule ngaphansi kwasipha isimo uma isandla sikajehova siphezu kwempilo yakho icebo likajehova lingevinjwe noma ngabe uyathathwa kuhle kwakhajosefa ujosefa wakhishwa abafowabo inumbazana bemthatha bamfaka bam emgodini ngoba icebo likajehova lingevinjwe kwabiza ukuthi bamkhiphe emgodini bamthengise egibhide uma efike egibhide usahlangana nobunye ubunzima ubuyiselwa komunye futhi umgodi bazalwane oyijele ngoba icebo likajehova lingevinjwe kwabiza ukuthi aphume kulelo jele aphathe abuse ujehova bemprepera ukuthi go ahead ukuze abantu bayini umese behlupheka kube wuweob gayo mhlambe impilo yakho ifana neyakadavide mhlawumbe ufuna umzali wakho because umama akho ushadile lapho kulelo khaya ashadeleklkilo unabantwana bakhona wena usiya umntwana walelo khaya lelo mhlambe uyahlupheka ngisho nabafowenu abakufuni ukhule uhlupheka ukhule ubekwa amagama ukhule ubekwa izinto ukhule ubizwa ukhule ubizwa ngesidoma ukhule ubizwa ngokuthi uyijazi uyivezandlebe ukhule kabuhlungu wena ubngakutholi konke okutola omtwana laikhaya wena ubuthatho uyosebetsenziswa endaweni ezikude njengoDavide uDavide ubebulala amaphere ebulala amabhubebe just because ubebekwe endaweni eyihlane elinzima elinobungozi ngoba engefuno kodwa ngoba ichebo likaJehova lingevintshe bazalwane kwabiza ukuthi umprofethi uma efika ekhaya likaJesse esebapusisile bonke abantwana bakaJesse ethi uyabagqoba ebazalwane wabiza ukuthi kumele kulandwe loya uJesse ubaba womntwana akasho ukuthi ninamadodana angikaki uveza lawo awathembile awalandile empini kugcotshwe wona kanti cha uJehova akabheki sico somuntu nesimo somuntu noburich bakho needucation yakho akabheki ubuhle bakho nokwakheka komzimba wakho ubheka ukuthi kanjani ng akathi ukuze akusebenzise icebo lakhe lingevinjwe uma kubusisile unkulunkulu ukukhipha phansi komgodi akulandehlane kusho kuhle kwakadavide ezokubusisa ngiyathi sengiyambona udavide sekangena kubafowabo bathandekayo uma edlula lapho abamile sebamenzele ulayini uyandlula ngaphakathi kwabo uyogcotshwa uyuba ogcotshiweyo wakakristu ngisho noma sekagcotshiwe udavide akazithathi njengenkosi ubuyela ekwaluseni ngoba yena uzazang umalusi ngoba ekhule ethukwa njengomuntu ongeyilutho kodwa ngoba icebo likajehova lingevinjwe kwambiza ukuthi ayolwa impi impi ebeyihlula bobhudi bakhe abakhulu kwaba yila ekunqoba khona udavide nawe kusazokubiza ukuthi ulwe izimpi izimpi ezahlula ngisho abazali bakho uzinqobe phambi kwabo bebukile ibese sebayakukhothamela usazolwa izimpi izimpi ezahlula izithaza ibese seziya kukhotamela ungakhathazeki mama ukuthi namhlanje kwesiphi isimo ungakhathazeki mama ukuthi namhlanje ubhekane nani kodwa engishoyo ukuthi nje hlala ethembeni ichebo likaJehova lingevinjwe uJehova uyawacamba amaso ukuthi abantwana bakhe baphumelele wawacamba amaso ezwe lakwaIsrayeli kumele loyongena eKhanaana akazange athi ilwane kodwa wathiza ungezani kube kay7 kuthi langa lobu 7 nikhamuluke ngokhamuluka okukhulu izindonga zizokuwa akekho wayebelieve loko kodwa ngempela zawa izindonga ngoba uJehova uyawachamba maso futhi icebo lakhe lingevinje hlalani nikhululeke bomama nienjoy the sweetness of being the child of God nienjoy uJehova and the Holy Spirit uya kuniphakamisa yena ngesikhathi siyiso ngiyazi ukuthi ngikhuluma loku ngesikhathi siwrong sepandemic lapha abantu balahlekela umsebenzi lapha abantu basendlaleni lapha abantu balahlekelwa abahlobo wabo bagula bagulelwa bafelwa kodwa ngithi-kinihlalani ethembeni elingujesu uyakuniphakamisa ngesikhathi esiyiso icebo likajehova lingevinjwe ngoba namhlanje uyagula bakutshela ukuthi unecovid ubhekane nokufi k-oksijini yazi ukuthi icebo likajehova keke livinjwe wena unephephozi okubusiswa ujehova kungecalekisa muntu futhi ungabasabi nabathakathi nabakuzondayo ngoba kubusiswa ujehova kungecalekisa muntuiloe you so very muchdiu enzini ngibeezy lazi yabuya god bless you